Ngizophakamisa ugcobo lika Baba uNdlovu. Ngafika nengane la ngoJuly. Yayingakwazi ukuhamba. Kodwa ngithe ngihamba la isihamba. Namhlanje sahamba. I-right nje. Ikhona ekhaya. Yebo ithathwe indlela. Yebo. Kodwa iyahamba i-right. Ngiphinde ngibonga ugcobo laba uNdlovu othe last week ekuthe ngilele ebusuku kwafika ubaba uNdlovu wabeka isandla la ekhanda lami wathi kunento engihluphayo la ngibe nginento engihluphayo la ngingadli ngawuthathanga ujeke ngihambe ekseni ngiyokhipha ngiyophalaza ekseni ngabeka nje kodwa wafika ubaba uNdlovu ebusuku ngilele wangibeka isandla la wangitshela wathi kunento ekuhluphayo mawulele eyidliso ngathi yebo baba wayesethi siyayikhipha manje kuthe kunjalo ngakhonya isikhathi ngakhonya yaphuma lento ephusheni kuyasa ekseni angisenalutho sengifresh entameni angiphindanga selokhu ngathatha ngagcina ukuthatha ujeke after ubaba uNdlovu engakafiki wafika ngiphinda ngiyothatha ujeke ekseni ngiphinde ngibonge ingane yami nginengane yami endala entombazane ibesifeyila lokho engakwazi nami kodwa kulonyaka iphasile futhi yaphatha kahle ngiyabonga ngizobonga ingilozi kaBaba uNdlovu ingilozi kaBaba uNdlovu ingenzele elikhulu endlini yami ngafika la ngoJuly ngangihambe ngonyawo ngisuka le phansi ehlanzeni ngingenalo ngisho elincane isenti ngafika la ngangena nganginethemba ngoba kuthiwa yonke into kufanele uyenze unethemba ngangena ngathenga itswayi nje kuphela abazalwane ngaphindela nale movie ekhaya ngafike ngafutha ngaphalaza imanga abazalwane ngase nginitshele zona ingane yami ingenzele elikhulu ngifisa ukubonga engilozini kaBaba uNdlovu kakhulu imetheleli igcwele ekhaya imetheleli mayigcwele ekhaya abazalwane ayisebenzi nomsebenzi otheni iyayisebenzela nje hardware nje ihola nje isenti kodwa uNkulunkulu engimbone engenzela khona ngishawa amahloni mesethi umfundisi sukuma uzobonga ngoba mawungeza ukuzoyibonga ingilozi kuzoshona phansi bazalwane bengithi mangithenga ukudla beshaya 10 kungasekho kodwa sibancane ngingazi kodwa uthi kushonephi sibane nje kodwa kuzoshaya nje 10 kungasekho sengigijima ngempela kodwa nje kumanje abazalwane iyaphela inyanga nami ngihlanganisa njengabantu bomama ngomama bonke ngiphinde ngibonge ingilozi kaBaba uNdlovu kunomntanami obelokhu aqeda u18 kuholo 350 nje nibe ngawuholi kodwa ngithema ngibuya kuBaba uNdlovu kwathiwa akeze kasaswafonelwa bayasasa uthi akeze zoshaya isithombe ngikhuluma nje bazalwane iyangena u2020 ingane yami ingasagqoki isiyihlayo nje mayiphuma kufayitsheleke ngiyabonga kakhulu ugcobo likaBaba uNdlovu ngicela ngandisele nakubatwana abanye ngiyabonga nami ngizothula ubufakazi noma sebubudala cabanga ukuthi ngiqale ukusebenzisa ama product kaBaba uNdlovu ikhalenda nosawoti u2023 bazalwane wangenzela imhlolo usawoti ngafika ngawuthenga ngachela ngase ngiyafutha ke amaselesele aphuma endlini amaselesele amancane inqwaba nekhalenda ke bazalwane sukela lokho ngiyithenga angigejwa ke ikhalenda ngoba ngangizwe ubufakazi babantu ngikhonza ku TV mina ngibuka ku TV nje njalo ngo8 manje usengena nasemini ke mangikhona ngayile emsebenzini ngiyakwazi ukumbuka kodwa bengimbuka ngo8 njalo ebusuku ngelinye ilanga ngagulelwa umzukulu ngafona ebusuku esesibhedlela bangikhulekisa bathi hayi ngoba kusakhonzwa uma siqediwe uBaba uNdlovu uye bakhulekise abantu esisuke bebhalisile kade befona yaphuma abazalwane leyo ngane ekhaya
Okokwakha-ke bazalwane, angazi ngoba selokhu nje ngithatha amanzi eGreat Town, ngithatha amanzi eStenge noSawoti. Ngizothi ucobo lwakhe lungisebenzela ngendlela emangalisayo ngoba sengakhile, anginaluvalo noma ningafika nibe bangakanani, anginaluvalo.